March and March, viva! Viva! Viva Operation Dudula, viva! Viva! Viva Patriotic Alliance, viva! Viva! Viva Put South Africans First, viva! Viva! Viva IFP, viva! Viva! Viva Nakubo Mama Mama Pinifa, viva! Commanders, morning. Morning. Engingababizanga ngicela ningixolele. But Patriots, we're here to support March and March because of they are doing exactly what we believe in. Anybody oti ama foreigner mawahambe, we will support you. As long ulelwa ilizwe lethu. We also have the Soweto network. All the way from Soweto, Commander Mamnet is also here. Commander's morning. So if you are saying all illegal migrants must be deported, we are going to support you. Now, angizokhuluma kakhulu mina. Mina ngithanda action. Yes! I think sesikhulumile sekwanele. Sinake si Operation Dudula ayikho i-department esingakaze sakuyo. We've marched for the past 5 years. Asikaze sathola nempendulo eyi-1. That's why you sibona sihlanya noma sema emakliniki ey'bhedlela together with other patriots because ugovernment wethu akalaleli. Ufuna ukuzwa ngesikhumba mase sihlubeke emntwini. So la ngiphethe amaphepha la. I'm very sorry, program director. Ngizolmosha uhlelo lakho kancane nje. La ngiphethe amaphepha. Bugogo ngicela ngizeni ngapha. Ngizobe ngingayenzanga justice to South Africans if I don't do this today. Now we have been dealing with abantu abayi-syndicate abathathela abantu izindlu, and it cannot be correct ukuthi ogogo abangaki bahijackelwa ama-property. Banama-title deed, banama-title deed kodwa bakhishiwe endlini, endlini zakahulumeni. Uhulumeni lo esibhadala i-tax thina imali yethu lezindlu. So today sizodudula labo bantu director uzongixolela. Ngicela ukuthi masisuka la siya kulawo ma-flat. Sibona abanikazi bezindlu. Ngiyabonga. Morning. Commander Money! Commander Money! Dudula Elwin Court, Dudula. Marsha, siye Elwin Court, Marsha. Let us be patriotic, Masiye Elwin Court. Let us be patriotic. Amandla. Angikwazi ukuthi ngikhulume konke umoya uphukile. Ngumama uhlala e-Elwin Court. Lapha e-Elwin Court sengineminyaka ngihlala khona. Kwafika umlungu lapha engangamazi. Wathi siyakweleta sikweleta into esingayaziyo, emva kwalokho wathumela abantu sasikhishwa ngebhamu. Kuthe kusenjalo umlungu lo wabuya wazosikhipha endlini. Sikakasikhipanga ngesikhathi esisodwa, wangikhipha kokuqala ngo-2019. Ngahamba ngabuyela khona ngathi mina no, indlu phele yami awukwazi ukuvela ungikhiphe kanjalo. Ngabuyela endlini. Kwaba yilesi sikhathi se-COVID, wasahlala endlini. Kuthe emva kwalokho kwafika ibhono elalihamba
namaphoyisa. Lafike lathi ene mina ngingene ngokungemthetho la endlini. Lena indlu eyalo lithengele unkosikazi walo lo elihamba naye. Awu ngase ngithi ngiyakuzwa ke mangabe usho njalo, angiphikisi. Kodwa ke wena ke mangabe uthi eyakho, ngicela ungivezele ubufakazi bokuthi nje eyakho. Ngoba mina obami ngizoveza. Hayi, anqabi ibhunu ukuliveza bese lithi iphoyisa awuveza obakho ubufakazi. Ngithatha itayitela lami ngilibeke la. Ngithi nanti ubufakazi bami ukuthi indlu eyami. Hayi agolozeke lo mlungu asho ukungixutha lo file lelo. Sidonsisane ke nokhiye wendlu lakho kuze kube ukuthi uyawina utshona ngakuyena. Awuthathe kasebethe amaphoyisa akamnikeza ukhiye sehambe senkantolo kuzana emaphoyiseni. Ulo omkhulu ngophethe lapha emaphoyiseni. Nefika lapha emaphoyiseni ngifike nakhona ngisho lento engishoyo ukuthi angali kodwa nje mengivezela ufakazi bokuthi yena indlu eyakhe. Ngizophuma ngihambe. Lambuza naliphoyisa leli elikhulu lasekulo. Lathi veza phela ufakazi ugogo ufuna ufakazi kuphela. Wathi akanawo. Kwaphela kanjalo ke lathi umlokhuzana ngibuyele endlini ngahlala. Ngithe ngisahlezi kanjalo ngabona ukuthi angeke ngihlale kancane ngoba kakusekusondela izinsuku zokuthi ngiyokwenza i-operation iyalapha esiswini. Kwafika i-date yokuthi ke ngisengaphakathi yokuthi ngihambe ngiye esibhedlela la eJinjini. Mangifika khona ngangena ngomhla ka-10. Kwaphela izinsuku ezintathu. Ngiphakathi la. Kwaphela izinsuku ezintathu. Ngisesibhedlela ngezwe ingane sefika ngoba kangangenwa ke esibhedlela ngaloso sikhathi. Ngezwe ingane seyifona zithi ma sisemnyango nabantwana yini kwenze njani manje? Supervisor lo ogama lakhe lingu Esther kube khona lo okuthiwa uClifford oyena wafike wavula endlini yamathatha ingane wayibeka ngaphandle walahla impahla eminyango washaya ukhiye. Ucabangeke kulo mzuzu angikwazi nokwenzani. Ngisesibhedlela zantazi ingane azazi ukuthi izobhekaphi. Ngathi mangiphuma lapha esibhedlela ngoba ngahlala inyanga namasonto amathathu. Mangiphuma akukho la ngizobuyela khona. Ngancediswa umakhelwane engaze ngasindela kuyena owase5 wangihlalisa ke ngaze kwathi ngoba angikwazi nokwenzani kwaze kwangcono ukuthi ngikwazi ukuthi ngilulame. Lapho kulomzuzu ngiyandiza njani naye uthe sekufike isikhathi sokuthi phela umuzi wakhe unamndeni naye. Umndeni wakhe uyeza. Kufanele ngiphume ngibone bangithini. Hayi sahlakazeka ke kwawumahlakahlaka sesabe sigobobisa la sigobobisa la. Okungangokuthi ukuhamba kwalendlu nginomntwana oyedwa womfana. Wathi mabebakhiphe lokho esikhipha lapha yana bantwana bami nizoshonaphi wathi ma asazi ngoba nalapho ngikhona ngikwazi ukuthi nginibeke. Wathi uyohlala nomngani wakhe. Mehlala nomngani wakhe nange sephenduka iphara umntana usemgaqweni kumanje ulala phansi kwebridge. Ngithi ngisabathe heke nakho ke nanga umzukulu wami. Ngithi mangabe ngiyafika ekhaya lokho lapho ngikhusele khona kulo muzi lowo nakulo muzi ukubona kuyimanje kufanele ngesonto ngibe ngingekho khona. Angazi ukuthi ngizobheka kuphi khona. Mengabe ngilokhuzana ngifika elokhuzaneni ePine Town lapho ngiqhubhe khona. Umntwana uyagula uyilento engayaziyo. Yini kwenze njani ngicela imoto kamakhelwane simbambe ngengubo simlethe la eDingini. Mesifike edile kumthetho bafike bamlalisa umntwana yini idokotela. Ungenwe amakhasi. Ngoba nalapho ngihlezi khona vele akho windi. Ngibhudlwa nje umoya uwaya njoba ngivuka khona kuyimanje ngiphenquze ngibuye ngize umoya wami ubhlungu indlela engimbone eyiyona umzukulu wami angilalanga ubhlungu kuze kube manje ngithi mangicabanga ngizwe ngathi inhliziyo yami ubhlungu hey ngiyabonga abantu